Uhlanganaphi na? Yo virus akanayo. Ungayidinga empilweni na. Asambe. Let me tell you from me to you. Someone's cheating and we're about to catch him right now. Yes. Sanbon, hello. Sharp. My brother doesn't deserve my sister though. Look at this guy. Sanibonisa ngalena sensenza ngathi manje kuze kuqhamuka nama security athi kuthina ngathi sifuna ukuntshontsha ninjani awuthami ngiphakamisa isandla ngibona ngathi ngiyangiziba ungibonanga masinibingelela lapha cause kwenzakala namazi lo bhuti kwenzakalani manje waphatha imic bhuti no shuthe mina igama lami nguKing Ginger ngiyi journalist ngisuka eNgwenya News so eNgwenya News sihambe sibuza abantu ukuthi mhlambe ama relationship my brother. Baba kanjani baphilisana kanjani because there are a lot of people hayi thina si right yo ni right ubani ka my brother awusakwatanga dog kamba kanjani umuntu othanda amakhamera kanti yini kwenzani amara sakhuluma noKarabo sister Karabo kamba kahle mfethu ngahle sharp sicela nje ukunduza imbuzo emincane mfethu bese santedela mfethu ngathi Balega, we know where the danger is, boy. Balega. Serashini yas. Okay, ngison requestela. Okay, son requestela. Ubani kama sister. Unemali. Oh, unemali. Oh. Sure, ngiyacela. Sure. So my brother, ngicela nje ukubuza a few questions. Ungathini oyithandayo ngosisweni bani kama? Uthami. Ungathini oyithandayo ngothami? Canize ngapha bafisa ngashayiswa imoto. Yeah. Sure. Sesisuswa nasendleleni manje kwenzakalani? Simile manje Karabo hayi. Uthamiya wami. Uthamiya wakho uthami. So ungathini uyithandayo ngothamiya mfethu? Konke nje ngothamiya. Angithi nawe uyangibona futhi. Hayi sister ngiyakubona. So my brother, so wena nothamiya njengoba uthi uthanda nje yonke into. Yonke into ayichazeke. Thanda smile sa. Oh. Hayibo. Angaba muhle khona but we don't do this. Bona amshayeli turn around. Charlie, turn around. You deserve to have your girlfriend taken away from you, boy. But now ngabheka izinto zakho. Hayi uthi akushaya turn around mase sibuka usuyasaba futhi hayi Karabo ngathi awuyithembi. Sister wena ungathini ethanda ngoKarabo? Umuntu amphatha kahle like senza yonke into so yithi angibhoreki manginake Netflix and chill my kind. Mara ngathi angabelieve ukuthi ujola nawe. How you believe ufuna ukubona ngani? How wathola? Ufuna ukubona ngani wena? Ayikushube ngempela. Bekathi uyamcabuza. How you believe ufuna ukubona ngani? How wathola? Ufuna ukubona ngani wena? Ayikushube ngempela. The one igama lakho. uKing Ginger. Yo, King yakuphi? nguKing Ginger. Usimisele sicela ukunderstand. Wena sister, ngifisa ukwazi ukuthi in a scale of 100 ungathi ubhuti Karabo umthemba kangakanani? 99.9 baby as now. Wena uthemba kangakanani? How? 99.9. Oh now uthemba 99. Or ufuna ngithi 100 and above. Ukhona umunye umuntu othanayo naye ngaphandle kabhuti Karabo? Umbuza ngithi ngiyabuza. Phendula ntombo. Mawukuthi akekho sister wena ngabe uyangitshela ukuthi akekho or ukhona yini? Anginaye. Awunaye. Karabzi ukhona in scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? 99.9. 99. And then when uthemba kangakanani? Inkinga ukuthi umuntu vele. Inkinga yani manje wayesekunenkinga all of a sudden. Sekunenkinga. Yabona le ntombazane yamdiscipline ke manje. Live in front of us manje inkinga zani? Nami ngisemba 99. Showcase. Cheating mina ngisola yena because ngathi uyamphatha right now. Showcase 99. Ukhona yini omunye? Ubuthi lo umeleni yena. Uhamba nami 99. Waba nami. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Akekho. Thana naye kuphela ne? Kuphela Thamiya lami. Uyamthanda ne? Thamiya lami. Showcase Thamiya lami. Uyayazi ingoma kaThamiya? It's late. Then maybe I shouldn't be so into you. Bambala. It just started tonight. Oh, Jijama. Ayithatha intombi yakho. Hello Puti baby ngathi. Thamiya. Ngapha ayinandaba sami. Oh sister, one last question. Yini kwenzakalani? Awuthi mfethu ngisakhuluma nawe mfethu uvumele ingane yakudonsa kanti ithini? Kanti abazi abantu. Thamiya ithi Uyabazi. Awuthema uqine mfethu. Aze nawe.
uyakudonsa mfethu sikhuluma singamajita uvumele cherry yakudonsa ubani Kwenzakalani? Baze nawe la. Karabo Bezanga nami. ekarabo ngiringa nawe Manje kibani uvumelani wazi wena kakhulu. woza ngapha mfethu sister angiyena lo muntu ngingu King Ginger Anginandaba. awuthami Anginandaba. Inkinga sijahile and awuthami man to man yazi amajita ngeke ayijabulele lento yenzayo siyisizwe samajita ngeke Seka le muva wendoda uhleki indoda makunjena. appreciate lento yenzayo mara nginandaba no stand your ground awuthami ungayenzi leyo nto uzoyiqhatha no love ungayenzi leyo nto uvumelane necherry kudonsa kanje ungayenzi leyo nto awuthami mfethu mfethu angikuconvince ekarabo ungayenzi leyo nto uzoyiqhatha no love Karabo kantikile. nawo simoshela hayi Ngathi amazi lo bhuti no kanje. nguking Ginger kade ngikutshela ekuseka shayalana lalela mnganami stand your ground sure sister mfethu Karabo ikhona into ofuna ukuyixolisela kuma sister nje for le relationship okwayenza ngaphambilini noma mhlambe uright ayikho into ofuna Kwenzakalani la? angithi ngithengicela ukubuza imibuzo ikhona into ofisa ukuyixolisela kuna next Samia Wano ikhanda bhuti wami. What's wrong? okay wena Samia ikhona into ofuna ukuyixolisela Anginayo. oh yangithanda Angizazi nokuthi ngimeleni la honestly. ne Angizazi. okay sister yazi umeleni kunento esenzayo la kuthiwa loyalty test i-loyalty test is whereby switching phones for 60 seconds wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku WhatsApp Facebook wakho nakwamanye ama-social networks uma ukuthi uyawasebenzisa ukuthi uflethe nabo bani same applies to you angithi wena awuthi ama ungeke unqabe nefoni yakho ngoba vele awufihli lutho But ifoni privacy like uthini manje ukuthi No, ngeke mina nomuntu amsa respectana ifoni yakhe ifoni wena yami. unankinga ngithami njengoba uyikhipha ngithi Wena uyikhiphelani ifoni nawe? ya ufuna ukunginika Ngiyasola. Sonke sisolo Tamia. We all suspecting Tamia right now. Let's see. We all suspecting Tamia. askisi awuthami kanti kambanda na mfethu No, men's conference. But men's conference. Askis for ini so uthi askis manje. askisi for ukuthi angisho awufuni ukuthi simnikeze amafoni cha usunginikile Umnikile mos. What's the use? lethe yakho ke nawe ke sister kanti wena sister why ulwa what's the use Because angi-understand uthe i-loyalty test usibuzile ukuthi siyathandana savuma wasibuza ukuthi sithandana kangakanani sasho 99%. Yeah. Manje angazi usifunani what is going on like really nanginalo bhutumi kuninamile lo. okay sister this is what's going on ke sishintshana ngamafoni manje wena ifoni yakho izocheckwa uKarabo ukuthi wena ku WhatsApp obani abantu othi uyabathanda khona Hayi mina kunamuntu engimthandayo sis. Ukhiphe nale. Ilethe. Ngathi iphume engqeni wethu. Oh Ginger. King Ginger angiyemjini mina ngimane ngamnikeze yamfoni awu lokho ethu cela ukungena la Ungena kuphi? ish uthe ubayika Lothando. Already so ubayika mana intombi yakho Ho. uThamia Thamia woza ngapha awuthami woza ngapha ke khona ngizoba phakathi nendawo phela ngikwazi ukucheck ifoni yakho uyicheck nawe ngiphinde ngiyicheck nawe ifoni yakho nawe Kanti ubani ucheck amafoni la? Uwe or yithi? inina Thamia. woza ngapha uKarabo kasenze lento ukuze sizokhuluma yeah ayi awuthami ikhona into ofuna Yabona wena? yini kanti mina ngibuye uyashaya yini akangishaya ikhanda lakhe liqinile asiqale ngefoni So yakho unikele lo bhuti kanti nawo wani? Why? uhamba nami awu relax soqala ngefoni yendoda yakho Qalani vele ngeyakhe. Sizobona ukuthi kwenzakalani lapho kuleyo phone. Engayazi nepassword 6 months down the line. cela ubambe Sithi ukuthi akayazi password. Wait. Whose phone? Sana. ngizokutshela sibheke uWhatsApp la uhlele ngakhona now okay Uyayifuna le phone nimbheke. sibheke uWhatsApp la uhlele ngakhona now okay now WhatsApp mase ngithi type uzotype kahle Karabo kahle welcome now Karabo wathi uyangisondela mase ngithi type
uzotype la Kuphi la? yes ku-search makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yizizobe ifeba nokarabo yangizwa ukuthi ngithini. Alright guys, my name is King Ginger, Cream de la Cream, ngintwana nje yase King Indlovu, and we are on WhatsApp right now. We know about to type the trenders, type lapho uthi ngiyakuthanda. Uthi I love you. Karabo karwabuwa. Karabo bakhona amantombazana akushelayo wena mhlambe umunga nakile. Bona bakhona mara uTamia is the one. Ne. Base, my brother. I'll say business. I'm telling in a comment down below. Do you guys trust what he's saying right now? Akufanele uTamia be the one ayambona naye ayishubisa ne. Singimjwayele mina Tamia. Oh yeah, khanda lakhe. Yazi mawuthanda umuntu ugcina somjwayela nokuba stubborn wakhe yazi. Next. Okay, phuma phela lapho ungithaphela uthi sex. Sibona. Hayibo. Yeah, uyayitype. Kuphi la? Yebo. Khona sobona ukuthi ubani umuntu anokuthetha naye acele sex kubona. Awu. Awuthi amapanyaza amehlo ithini? Ngibona mina la sex. Ngibona mina. Oh. Shake brother. Calm down. Kanjani manje? Funda ungadluli. Funda ligama leli. Shivathu. Yabo ukuthi usex wakho ufakeni, ufaka i-dollar sign ukuthi unganakeki ukuthi usex. Siyaphanda phela kusu sex. Mhlawumbe uyadayisa, mhlawumbe ibhizinisi, who knows? Ubani buselethu? Hi. Kebeng lo ngubana lo. Ubani buselethu? Usiska Pensele. Manje wena uhlangana ne-sex Kahle. Hayi sister, wafaka ifoni ephaketheni. Woza ngapha. Wena uwe futhi ucela yazini. Sister, wafaka ifoni ephaketheni manje. Okay, Ubani ubuselethu? Phela khipha ifoni. Usiska Pensele. So uhlangana naphi nawe? Usiska Pensele. Uzoma kanjalo ungangiphenduki yini ngathi uyangingiza. Awusamazi buselethu. Awusamazi buselethu. Awusamazi nawe buselethu. My sister, yehlisa, wait. Usiska Pensela nje. Usiska Pensele buselethu. Manje uhlangana naphi nawe? Uhlangana naphi nawe? Uhlangana naphi Oh, my sister, come down. Ngichazela. Uhlangana. Nangifuna ukuhlanya le. Sister ungahlanya. Wena uzeleni la? Uzele kuzokumbamba kanje. Sister. Lophuthi wayangibambile ungibambele. It's a chaza. Wo. Okay, ngicela ungiyeke ke. Okay, ngicela ungarasi ngoba bazobiza amaphoyisa. Amaphoyisa bani? Ama-security. Ubani umbizela amaphoyisa ngasikhathi yena avula amathanga abantu. Mangithi uyachaza ukuthi uba. Awoneli yini angaye. Right. Yonke into ngawe ngiyathi. Manje kwenzakalani? Wena sozenza ngathi akwazi ukukhuluma sowisimumu manje. Ubani uPhuselele? Soyisimumu. Njengoba ngisithi usiska Pensele. Usiska Pensele. Manje senzeni ngopensela? Pensele umngane wami. Wangisondeli. Okay sister nawe kungalokhu uqaquza ke. Umapensela ungenaphi kuPhuseletho? Umapensela onyebumapiso uPhuseletho ubani? Upensele. Makangamtholi uLontuze, makangamtholi usisi wakho ufonela mina. 6 months yonke. Khona manje le phone yaring. Yeah. Is it one of your bitches? Yes. Is it one of your bitches? Talk. I'm gonna smash this phone. Uthi one of your bitches. Should I bitch fella? Should I uyayibala? I swear. No, you can't. Ngicela uthathe. Yaringa le phone. Ginger ngifuna ukubonisa ukuthi yaringa le phone. Ngicela uyibheke. And yaringa ngempela. Sister kodwa ngikwazi ukukunika le phone. Ubani loyo? Ngomunye. I-011. Ucambelana manga. Hawu i-011 lena. Wana naw. Kahle wena usubone ngani ukuthi 011. Ubani Phuseletho? Ubani usakwazi ukukhuluma? Tamia ngithatha. Uthe kuwe. Yena sukuma. Ambi ungibamba kanjani izolobe ubhizi ubambana nabo Phuseletho angazi nini umvula ngakho kanjani uzongifakela leyo virus akanayo ngayidinga empilweni yakho. Yebo mtshele sister. Everything I've been through for you. Yes. Isaba sangifuni ngenxa yakho. Shaya ngamshayi. Wena, So how the hell am I supposed to forgive you after this shit oyenzayo? So kuke ngamadolo manje. Ngicela ukugucela lo bhuti lokho mina I'm done with you. Uqala enye indoda, wait. Asicabangisise lento le. Uthi uqala enye indoda. Why? For why? Ngeke ngizothi usize wayenza lento before December. Sengizokukhipha kahle. Ngifuna ukukuvisa lento ngivise yona. Sister mina ngiyenaphi? Kana nami. Miyeke nawe. Lokulathini. Awuthi yamoza ngapha. Vele uyiyeke mfethu ngani bamba la iphone yakho mfethu. Bamphone. It's his phone my sister. Hayi bona. Usazoqhubeka
My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything I need to get done in a list view. Khonakali. Usazoqhubeka utsho lena lo njengoba umbona ukuthi ukufebela lophoselezo. Ubukela indlela sondele ngayo Tamiya. Wait. Sister. Hayi bona. Usazoqhubeka utsho lena lo njengoba umbona ukuthi ukufebela lophoselezo. Ngisamfuni. Okay, good, ivule ke nawe yakho. Vele nisajoli, ivule. Angithi nisajoli. Angisuhlukene naye. Manje what's the use? Ivule. Angithi asajoli nawe yazi. Angithi uhlukene. So yini isidingo sokuthi ngivule yami phone? Yini into enzima? What is the reason? Angisho yami Wena uchitile wena uvala umlomo wakho. Nawe ngathi uyachita nawe vula ifoni yakho. Wola, woyenza lento abayenzayo. Sothatha umsebenzi kalobhuti engamazi. Nguthenga uKing Ginger and then uthe awusathandani noKarabo, vula ifoni. Oh my god. Yazini. Ngoba vele ngifuna ukuhamba. I can't deal with this nonsense. Tamiya chita. Bese ujola kanjani nalomuntu abuser? Ngazi ukuthi bengifuna ngimjwayele. Akumelanga umoya wakhe mawaphezulu. Uzohlangana labantu ubani yena. So umoya wakhe maphezulu kufanele wena ube phansi. That's why bukuku umbona Wenzeni vat futhi wenzeni? uphansi. Yeah, sengimjwayele. Okay. Now what's up now? Mase ngithatha uzotype la. Makuvela igama lakho la ungijwayele. Makuvela kantini makuvela igama Tamiya mfethu. Makuvela igama lezinye ifebela lamanye amajiti ungijwayele ngoba yibo laba bazobe bedidisa. Tamiya mfethu awukahle mfethu. Kakabo mamela ne. Mamela. All right. Mamela ini? Angisetype lana. Kakabo. Awume sifuna ukutypa. Uthengibhala ukuthi Baby swami type laba. Type lapho uthi I love you. Ngisuka kude nobani yini wenzeni welcome? Kude noKaraba ngazi ukuthi ngifunani lana. Hawu ngisuka. Anisiyeke. Njoba niwalka nje. Mina nisukaphi? Bese iwokhela nathi. Manje wine nisukela thina abantu bebangaka emhlabeni. But ngiyasho ukuthi kade nginibonile besinibonile senze njani? Ngeke understand ukuthi kuza amalanga busy sekumele ngibe single manje. Ubani uThepo? Thepo. Futhi uyathetha nje kanti nayo uyachita. Ubani uThepo? Oh. Ubani uThepo? Awuthami? Oh. Nami yabona mina. Uzobona nitho. My god. Ithombe zani? Kanti funani lana uzobona nithombe zero. Kanti wena wenzani unenzani lana wena nalopho uThepo? Mdala lo muntu unenzani? Ngisiza. Hayibo. Guys, all of a sudden money. Wena. Askisi. That was in love. Bongasawuthanda. Ubani? Yo. Wena. Askisi. Manje ushayelani ingane mfethu? Ushayelani ingane? Yiyo kahle wena. Banjebo. Uyibibali baby. Mi phone yakho siswami. Mi asame ngifuna ukuyomshaya lo. Asame ngifuna ukuyomshaya lo. Wait. Konke sigejile intombazane zamile kumshaya nje naye. Hawu. Shayelani ukuthi ushaya ingane. I've been everything. You guys just ran Asame. Sister, it's fine. Wena ngifuna ukushaya. Asame naye ngifuna umbhonya lo. Sister, ngicela usale. See, the game isn't fair. UKarabo uyena uyashaywa kodwa uTsibali Tsiyamo Tsiyetsepe what not akashaywa yena. Why? Wasabuyini? Mina besengena Hey. Wenzani mfethu? Ushayelani ingane? Up, shake. Uyashayeka futhi wami. Shake. Down. Ale shake mele shinjo cela sikhiphe ku system ginger sayifuna ukuyibona lento. Ubheka ushake. Down. Funa kushake futhi ushayelani ingane wena? Ubani uThepo? Uma ungafuni trape wena vele uhambe. Funa kuphinde futhi vele uhambe. Fucking bozos. Shaya nini? Cela siyoshake uTsiyamo manje. Let's be fair.
Hawu, shayelani ingane wena? Hawu. Unesandla omncane kanje. Uyayisaba unjalo lengane. Ngeke, uyamsaba kodwa uyakwazi ukumshaya kanjani? Comment down below wena ucabangani? Uyamsaba kodwa uyakwazi ukumshaya? Uya-actor lo mjida. Yabo welcome. Wena umuntu bekufanele yabona nje impilo Innocent. wena umuntu okufanele ujole nale ntombazane le. Hawu. Yabo le uthe ubani uThamia. Isibhedene ngoma kaThamia lapha. Ayona ibingidida umqondo iningi nalomfana ngiyembuza ukuthi ujola kanjani nalento uthi hayi ulijwayele ikhanda lakhe liqinile ukhonkolo. Uyadelela lo kalabo lo. Ithini konje ngoma kaThamia mfethu? Still, I'm still on the tour you wala. Guys, awukho safe. Let me just say that. And into engisanda kuyibuka right now wasn't nice. Why umjida yena shaywa wena intombazane izamile kumshaya. Bayiyeke intombazane, bayiqhelisa nje kuphela. Kodwa umjida mina shake. Why? Bamba boy shake na intombazane. I have to stand on that high key. Thank you for tuning in, guys. So if video phela lana, and may I please also shout out to Ayola Reacts for subscribing to the channel. So if you want me to shout you out, make sure you hit the subscribe button and hit the notification bell as well, and I will shout your name out. Lento yenzeke lana was absolutely wrong. They should have just let them be, because they're both violent. Bayekeleni bazoyilungisela, gents. I'll see you in the next episode. Thank you for tuning in. Peace out.